ubuhlungu namhlanje sikhuluma la noXolani umfaniseni empeleni uXolelani umfaniseni wakwaNkwanyana lapha ke endaweni yaSondini esigodini saseMkhazana owenza ke umatriculation esikoleni lapha ke eDlovane High School unenkinga ke ukuthi nesifo singajwayelekile la kunesimila esimila lapha entanyeni nje intamo yakhe iyakhukhumala kakhulu ngendlela eshaqisayo umlaleli sinaye la istudio uvuvukela umqala kakhulu ngendlela esabekayo lento ke emphethe ke eza ukuthi impilo yakhe ke ngempela ibenzima njengoba ke engasakwazi ke ngisho nokuphenduka njengamanje aphendule ikhanda akakwazi nokumenza akaphazamiseke esikoleni njengoba ke seqala nokubhala nje ke oseyithatha isinqumo sokuthi ke cha ahoxe nokuqhubeka nesikole nakuba ke ebenza ibanga leli ke likaMatriculation hambisana ke no baba la oyinduna yesigodi khona lapha na ke eMkhazana umnomzana ke ucela impilo uNkwanyana ukhona ke uMdu Fokamkhwanazi wenhlangano Ithuleleni mfowethu kunjani siyaphela ngoba noma ungathi shunje kodwa Mkhwanazi yini namba mfowethu ehlela ingane utholana kanjani nabaNkwanyana angibekele ngoba nabayele emakhaya nabadedeli bohlelo ikunhlangano Ithuleni njengamanje sesithola sesingena umkhakha esingawazi nathi ukuthi siholela kephi into enza abantu abagula abalethe izifo ngokwahlukahlukana kuthina izifo ezahlukahlukene abanye balithola usizo masibacelele usizo nomndeni wakwaNkwanyana ke nako kunjalo wasithinta ubaba uNduna wathi nansi ebhekene nenkinga cela sizomlekelela sashaya ukuthi ke asinayo transport kaThuleni into yokuhamba kwaze ngoba kwaphoqa ukuthi yena baba uNkwanyana ngoba bethi ngifisa nifike eThuleni ekhaya nizobona usizo wakhipha imali yena baba uNkwanyana waqasha uUber ukuthi uthathe thina la uThuleni usilethe ekhaya cabanga uyagulelwa le mali ifuna ngabe uyifaka ekutheni umntwana solo ethola usizo but ngoba naye ngalithola usizo nami kwababhlungu nje sahamba sasawufika ekhaya sasibona isimo sikanje sathi sizozama ukuthi ke sibalethe ukhuzini sizocela usizo ngiyazi nihlala nibhekana nezimo ezihlukahlukene mfowethu kwathini nina manibona isimo somfana sinje sengibonile njalo sengibonile okuningi nokukhulu but nami ngafika kwangethusa lokho wangishwaqisa nje yabo noma isimo abhekene naso umfazi athi noma sixoxa nayo sezweka ngisho ukufunda sathi siyayibuza ukuthi yini lento yabo bathi ke sibayisho dokotela indlela abayisho ngayo but ke saphuma nathi ngesingazi ukuthi sizothi sifusini lesi yabo esikanje bakhona ke abazali bayinsizwa ubaba uNkwanyana njengoba sesishilo sibingelele izikode sikwamukele emsazweni Khoza FM ngiyabingelela kaThita ngiyabingelela lonke engaphakathi bancane nje ngicela usolele eduzane lapho ngiyabingelela kaThita hayi khona lo mbhobho wethu ngicela sisebenzise lo baba ubonile baba ngiyabingelela kaThita singaphakathi emsakazweni ngibingelela uMkhwanazi uThuleleni ngibingelela lonke ithimba elingaphakathi ngoNkwanyana mina ngisukolunde eMkhazana ngokuhlupheka ke kwami okungiphazamisa kakhulu emoyeni ngoba ngigulelwa umntwana wami kulesi simo akakiso nama ngazi ukuthi yini sengihambile ke inesikhathi singanani lento imqale kuyela kuDisemba ngonyaka odlule kwayiqhubu kwaqala kanjani kube nje iqhubu elinjengefa khona lento eyimile la ebantwini sibiza ngefa lapha ngemuva laphuzaneni ingebuhlungu futhi cha ingebuhlungu emva kwalokho ke yakhula ke yalokho ikhula ke wahamba waya kodokotela siqale lapho Lundi edolobheni dokotela wasiphosa eBay waqhubeka umfana waya khona eBay bafike bathi cancer ngesizathu ke nami ebesingiphazamisa somfana ube nokukhonza nje isikole ngendlela engixakile kuthe lapha kuJune umfana engaphakathi lapha esibhedlela wathi baba angiluboni usizo lapha
sebethe i-cancer baqala iy'nhlelo zokwelapha Baqala iy'nhlelo. ngokwehlelo lokwelapha i-cancer. yebo lokho bathi ichemo yebo kodwa wayibona engasizakala Kwahlanga imuka nomoya. yebo emva kwalokho wathi ngoba usacela ukuthi ngoba lento ayikabi inkulu akethi kuyoqhubeka esikoleni ngalendlela akayibuka ngayo hayi emva kwalokho-ke ngibese ngiba nezimo-ke nje nami zegceke engingayitholi kahle ngoba khathi ngifisa ukuthola usizo ngokwey'ndlela ey'ningana la okukadokotela ngokwabantu okuyibona abaye bekwazi ukuthi badonse babuke nesimo sekhaya ngoba lento kunala okuye ukuthi uma ngabe umntwana esesibhedlela njengoba angithi nje uke waya kufika ekuthenini kuvele nje kuqhamuka umntwana esuke ekhaya elikhulu ikhaya elikhulu-ke lami la engiphume khona alikude kakhulu bika nje lapho ukuthi uzosho ukuthi umkhulu wakhe owubaba kimi ongasekho ucela ukuthi angayi lapha esibhedlela Kusho lengane encane. usho le ngane encane kungidideke nami kakhulu-ke lokho kodwa nje njengamanje ayi kathide ngifisa ukuthola usizo kuwo wonke uhlobo lomuntu okhona nolalele ongakwazi ukungilekelela ngoba Ithi umkhulu umbone kanjani? ifika njengomuntu ongathi nje uphambanelwa umqondo ngoba isuka nje emini ize ebusuku ithi imphuphile kodwa kulokhu kokugcina nje isuke nje la ngako-7 ingakalali yeza yayingaziki ukuthi lo benginey'nhlelo zokumusa esibhedlela kodwa yavele yafika nje yaqhamukisa iqhamuka nogogo wayo sebezongitshela ukuthi nansi le ngane ikhuluma kanje kanti bathi ibuye esikoleni yayilokhu imbuza ukuthi muphi ngoba engasamboni esikoleni So-ke kusukela lapho-ke wabuya-ke esibhedlela akabange esaqhubeka nokuthi aye esibhedlela. akabange saqhubeka yebo Ake ngizwe kuyena umfana. Mfowethu. Hey sikhona. Ebusuku uma ulala kuyalaleka kodwa ubuhlungu kuhamba kanjani? Uma ngilala ngibe nesikhathi sokuthola indlela ukuthi ngilale kahle ngoba elinye iside asavuma ukuthi ngilale kodwa likhona engikwaziyo ukuthi ngilale ngalo kodwa noma nalo ngikhathala kodwa ngibuye ngishintshe ngizame ukulala ngaleli engingavumi nokuthi enye into vele esuke ngihluphayo nawukushisa Ufikela ukushisa nje. Ngivele ukushisa ngingabe ngisambatha ngolokhu ngigqungquzile ebusuku ngizama ukulala Ubuhlungu bunjani kuleli ikhuba lengane? Hayi ubuhlungu abukho ubuhlungu Kundikindiki nje. Kundikindiki uqinile nje into ebukhulu buye bulume kwesinye isikhathi yalume. Hey mama yini mhlambe njengabazali engathi nifisa ukuthi nisizakale ngayo njengamanje? Sifuna usizo ndawo zonke kodokotela nabesizulu ngoba odokotela sibona ukuthi bengasiza bemhlinze ngoba isimo sakhe asisihle ukuhlala akakwazi ukuhlala ukulala akakwazi ukulala umuntu nje ohlalayo uyalala uyavuka uphila leyo mpilo nje ayaluza endlini ingakho sithi usizo silifuna kuyo yonke indawo nabezulu siyalufuna ngoba lento ivele ibe indida uma esesibhedlela ukufike ukuthi umkhulu uthi akangayi esibhedlela ngoba ukuqala kwakhe le process esibhedlela babethi bazomhlinza kulokhu kuba nama-delay kuthiwa kusasa Yini imbangela yokuthi kudelay babebanjwa yini? asazi isizathu ukuthi yini okwenza ukuthi badileye elokho sesicabanga ukuthi shuthi kahle kahle kulapha emsamo ngokwesizulu ngoba ingane ifika esesibhedlela yathi uthi umkhulu mayeke yahlinzwa ngekabuye manje savele sana leyo nkinga-ke nje yokuthi asazi ukuthi simele senze njani ngoba akezwa pain akaphathwa khanda akukho nje lapho uthi kubuhlungu ndawo nazo phela into eyindida-ke
and manje indlela elikhuluma ngayo uvuvukele ngayo kufanele ngabe kukhona ubuhlungu obuthize obuzwayo. Ngiyashaqeka nami ngiyamangala ukuthi akhona ukufutha nje kukhona manje. Okungimangaza kakhulu ke mayelana nondodakazi lomncane ofike nombiko ukuthi umkhulu akangayi esibhedlela, akukho akushilo ukuthi pho ikhambi lingayini alikho ngoba naye uyingane, okusho ukuthi noma mhlambe kuthiwa kuba khona ingane ayisheshi ukunderstanda ngoba uye umbone ukuthi umqondo wakhe akusiyena. Uthunyiwe lokho afuna ukuthakusho ngaleso sikhathi. Hey, yabona amakhulunywa ngenzoka yeke inkanankana kuqobo layo le. Iyona impela ngoba lezi zifo njengoba zivela nje ngokuhlwahlwa kwazo, nodokotela bavele bathi nje i-cancer uma bebona mhlawumbe ukuthi isimo yabo. But ngala kubantu kuthina esigcina amasiko nesikholwa khona emsamo, uma kuvela kanje njengoba usho ukuthi akezwa inhlungu umntwana, lento afuna ngabe kodwa manje iyaqhubeka iyavuvukala. Iyaqhubeka yangithi yabo. Kodwa nangu uyakwazi ukuhamba ukuthi liyamzaca emzimbeni ukuthi khona into emidlayo esingazi ukuthi ikhambi likephi. Naye kumkhulu uma ukuthi ke uyena akasho phela ukuthi ingane kufanele kwenziweni. Ingane ingafeli izona engazazi. Hey. Yeah, kulikhuni bakithi, kulikhuni. Asethembe kodwa ukuthi ke usizo luzoqhamuka, luzotholakala. Mina okungijabulisayo ukuthi ubuhlungu akubukabuzwayo. Uyabona ngabe kushayisa ngovalo kakhulu kube mhlambe nasebusuku akalali yaqaqamba lento yenzani, kodwa uma ubuhlungu bungekho ake sibe nalo ithemba lokuthi izoba khona indlela yokuthi yelapheke lento. Nanokuthi ke kushayisa ngovalo ukuthi ma sekuzoba nombiko ukuthi uma esibhedlela ngeke abuye eyohlinzwa, kanti ngokodokotela udokotela mhlambe mabithi bona ngahlinzwa babona kungenzeka lokho. Kuthanda ukuthi kudide mhlamba ke sizwe kubaleli bethu ukuthi mhlambe ke udate kubelu njengalolu kumiswa kanjani. Ngoba enye into angazi mhlambe Mkhonazi nike nasithatha isithombe somfana nasinameke inkundleni zokuxhumana. Sesahamba seyakhona sibesiwe sayifaka namanje sesifakile futhi bangangena nje abantu bakhommente nakhona basibona abantu. Yes, isiphi isimo esikanje kwenziwa njani ngoba odokotela nathi sithembe bona nabantu bendabuko ukuthi inaba ngasiza kunjalo. Ngisho lokho ngoba abalali bokhozi abalalele njengamanje bangokwegaba ehlukahlukene. Abanye mhlambe bangaqhamuka nokuthi yini engenziwa makunje. Nombiko lokuqhamuka nendodakazi lo omncane oshiwoyo wasekhaya elikhulu ukuthi kufanele kumiswe kanjani, kufanele kwenziwe kanjani. Ake sicele kumlaleli nje umbono wakhe usithumelele i-voice note ku 0716136667 071